uNgizwe Mchunu akaqala ukuhlangana nomongameli bamazwe. Asikubingelele siphinde sikwamukele kanjani kule channel ehamba phambili indaba zikaBhoqo. Bengabe umusha siyacela wenza ubulungiswa uciphize usubscribe button uciphize nebell khona uzobona wonke amavidiyo amasha esiwafakayo kule channel. Umongameli wamabhinqa uNgizwe Mchunu akaqala ukuhlangana nomongameli abangameli amazwe. Esasakaza emsakazweni uKhozi FM wahlangana nomongameli wase-America uBarack Obama ephethe ngaleso sikhathi. Kanti futhi ke waphinda wahlangana naloyo ngumongameli wezwe Jacob Zuma baze basakaza benza uhlelo naye emsakazweni uKhozi FM. Njengoba nje waphinda futhi wahlangana nomongameli uRamaphosa ngokhetho angisakhumbuli kahle uZelama Vunyaka njengoba nje ephinda ahlangana naye ke mhla ka-31 June esihamba nophakelo umthakathi. Kule video elandelayo uNgizwe uyachaza ukuthi yena uhlangana nomongameli uma kuthathwa ke inqomo zokushintsha izwe. Nansi clip sizwele. Mina ngifunani ngephonda mina president mayifuna ukukhuluma nathi ubiza omunye president. So it's not the first time ngihlangana naye, it's not a second time and ngisazophinda futhi ngihlangane naye. And then ngoba mina ngibamba umhlangano ukuthathwa kuwo izinqumo zokushintsha izwe and izoshintsha uzobona. Lento engiyithembise Clement izokwenzeka. Lento engiyoyilungisa egole nasemafemini nalako izokwenzeka. There will be a change, yabo. Futhi okwesibili isiqwaqwa sakhe uRamaphosa asingathathwa sambe sihayikiswa kwezinye indawo. Akayibele nesiqoqo sakhe nje. uRamaphosa emele boRamaphosa. Kodwa egcineni kosuku ke umongameli wezwe laseNingizimu Afrika mina ngikhathele indaba yama meeting angayenzi sense. So I will only meet the president and the president give instruction to the ministers and those instructions must be implemented with immediate effect. Zero. Why you never asked ukuthi uNgizwe why bengambizanga kula amanye ama meeting abehanjwa ko ontuli noba? Because the most important meeting ilela khona kufika the president mana South Africa ngoba ngisona istomi mana athina amarizatha yonke lezi igigize yes athina amarizatha ne no drink tea or coffee mushroom sauce or hot sauce. Don't be angry, Mkhulu. No, I'm not being angry. I'm expressional. It's me. I'm like this, natural. I'm a loud person and a very clear person. Truthful person. Who are you? After the meeting, because very clearly leadership yenu ayifuna ukunchese bekhulunywana ku meeting, which was the most important meeting of leyanto leya ebiyenziwa isithi abahambi. But let's not focus there. Asithi after the meeting sesibona manje amavidiyo njengamanje ngizohlangana nomongameli futhi soon. And then ezobese enza i-announcement senze i-joint announcement nomongameli yangizwa ukuthi yini ezokwenzeka. Yangizwa ukuthi ngithini ngikhuluma ngento ezokwenzeka mina yangizwa ngithini. Yes, for an example I spoken to the president several times, even on call. Yabo. Ngoba ngumuntu osemncane kodwa futhi ozaziyo izinto zama international relations, ozaziyo futhi izinto zekunjani. And then I presented to the president and the proposal of he took it as a very brilliant idea. What ucela ukuyicubungula bese eyabuya sihlangane bese ke ekwazi ukuthi ke bese ke ebona uzenza kanjani. Ngimncomane na ngicoma ngento ngikhuluma ngezinto ezu2 mase ngiproposal le ngicabanga ukuthi nawe uyasibona idingo sotayenza. Uqala ngamncoma ukuthi wakwazi ukuthi ethi kuyi-BRICS meeting eBrazil uma ubaba umkhwanazi eqhumisa leli bomb and kuyinto enkulu ukuthi kube nobaba wezwe ukwazi kuba react entweni ezitholakala serious. And then within 2 weeks wayesebemezela iMahlanga commission, and the commission yokuqala siyibona ikhiqiza ama result ibopha nokubopha ibopha ngisho wona amaphoyisa and senior people they are suspended
and some they are arrested, some baze bayidubule ngisho ukuyidubula. Mawukuthi uyafisa ukuphawula ngale clip ke ungakuthumela uphawula kwakho e-comment section sizwe nokuthi uthini na kanjani ke kuvuliwe ukuphawula #indaba zikabhoqo #sizwe ngawe.